Jesus. In the name of Jesus. Jesus. In the name of Jesus, Jesus. Jesus. Medicine, doctorate. 1, 2, 3, 5. Cheers. Hey. Okay, lapha ke khake kulesikhova besivashile ezimbili beyivakashile ngisazobuya esinye futhi phambi kwakusasa. Lezi ikhova okay. Uyabona ekhakeni? Kungaphikini kwasho ngani manga? Angikwazi phambi. Hayi, ngasesikoleni? Okay. Okay. Isekhakini la. Ekhakini angazi. But within 4 kilometers from ekhakini kunomuzi onogandaganda. Within 4 kilometers musuke ekhakini kunomuzi onogandaganda. Kunomuzi onogandaganda bathakatha abathwele. Lo muntu isithwalo sakhe sesihlupha imizi yabantu abangahlangene. Wathola ngezilwane, wathola ngezikhova, imkhovu, omatindane, zonke lezi zinto lezi. So lo muzi lo onogandaganda, izilwane lezi ikhova ezihlupha kini zisuka kulo muzi lo onogandaganda. Angazi ukuthi nani bangani nabo. Unezikhova, unemkhovu nomatindane. So zizophinde ibuye ke lezi wena phambi kwakuthanga ubuphethwe ikhanda ebelikade likushaya la wacabanga ukuthi naye mhlawumbe ngoba ushiswe ilanga whatsoever lento bokade uyicabanga. Ngiyakusukela. Uqinisile. Uliqede ngani ikhanda? Sangiphethe namanje. Namanje sakuphethe. Uke wangitshela mina. Uke wangibhalela. Uke wangifonela. Uke wangi-WhatsApp. Shalana uNkulunkulu esandla ezinkulu. Right. Okay. Okay. Leli khanda liyahamba manje. Leli khanda lifike nalezi ikhova zalo baba kakandakanda. Ziningi igcwele umuzi wonke. Mana ke ikhova igcwele umuzi wonke? Awuseniqedile ehluma. Vala amehlo akho phambi kwezandla zakho, let me pray. Awumemeza kanye nami uthi baba in the name of Jesus. Awuthi bonke abantu abanezithwalo zezilwane. Ezihluphe egcekeni lasekhaya. Izithwalo esezihlupha nathi. Awuthi back to the center. Awuthi ayibuyele kubanikazi izithwalo zabo. Awuthi ayibuyele kubanikazi izithwalo zabo. Out back to the center. Happens for Jesus. I pray you headache, you live here. Thank you, Holy Spirit. Reskata kata brakato. Headache, you live. You live. You live. Leskate adesha. You live. You live. You live. You live. Be healed. God bless you. You are healed. Right. Kuno precious osebenza nazo. Uyabheda uyahleba. And ungihleba nama manager. So ngikubona wena ungena enkingeni ngento ongayenzanga ngenxa yakhe. But security izoba khona within the 2 weeks from now. So within 14 days from now kuzoba khona umsindo ozoba khona. But when you be protected kuzokwenzeka kwabanye wena uzokhishwa. Angithi? Ngiseqalile umsindo, usuqalile vele. Serious? Can somebody clap hands for Jesus? Uthi umsindo usuqale lo precious useqalile. Hey nabo precious. Amen. Right. But I'm going to pray manje. Lento uNkulunkulu uzoyihlakaza yeso. Yeah. Father, I pray mazente endeisha tapakado. Umoya wo precious ababanga umsindo emsebenzini. 1
2, 3, 5. Jesus. Healing from ulcers in the name of Jesus. Ushers. Take it. Take it. Take it. Take it. Ushers. Take it. Jesus. Take it. Take Jesus. Take. I speak healing in the name of Jesus. Let there be a healing, a great healing in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Babala. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Kabaya balase. Ay, ay, ay. Usha. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Play very sweet. Please follow me out. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Balase. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Let's kata. Ay, ay, ay. You are Adonai. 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 Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Thank you so much. I thought I will take you to Nigeria, but I'm not going to take you. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay. Okay, there's a card that I want to pray for. Okay, you know, but it's a black card. I don't know which bag is this, but it's a black card that I see in the realm of the spirit. And the Lord says to me, I must pray for you because this card is registered somewhere. And in that place where this card is registered, it's where your breakthrough is. So, I don't know whether it's the card that you use for your payment at work. And it's where your breakthrough is. So as I'm going to pray for the upliftment. You hear what I'm saying? That is what my prayer is, the upliftment. Right. But I don't want to take things out from here. I'll just pray for the whole person. Okay. You know, that day you reported about her situation. First time I was passing Italy, BMM, Mr. Tempelin. I don't know whether number up or not. Okay. She was waiting for a transport, I think. She was going to school. She didn't notice me. Okay. Second time, ngambona ngangidlule ehluma. And wangibona futhi. So since you reported, so ila ngibona khona ukuthi so should God heard what you were talking about and God wants to help her.
Banga ngabantu abanengane efunda eHlumo matric. How many people there are studying at Hlumo? Okay, so iHlumo ibunganyelwe ngamademona serious. If your child is studying eHlumo, hey. Banqaba ngisho ama-prayer. So there is a huge going on yamademon lapha. There are groups, legions of demons. Papaya, let me see. Jesus. Kakakakate elesi. Tukakaka eleraikata. Shase preteke. In the name of Jesus. Jesus.